Thina mabenza njengamanye amadoda. Sibingelele sikwamukele kuphinda kuphi la kufikela khona iMN TV channel sithi nje sawubona. Sithanda ukubonga kakhulu kubantu asebesubscribe nawe ungaka-subscribe siyacela ukuthi subscribe. Lokubinelayo ngumsizi ngumfana kaNtshangase ngiphuma phansi kwaNongoma. Namhlanje siyasikhumbuza ngeqhawe elingasekho uMtshengiseni umfowabo Gcwensa Indidane lana isithatha isibeka ngokuthi ingene kanjani emculweni nanokuthi futhi ifike nini emculweni ifika ngesandla sikabani nanokuthi Indidane siyayazi sonke Indidane ishiye emhlabeni ngonyaka ka2016 uma ngaphosisi isiyenze okukhulu kakhulu kodwa nje namhlanje ake silande la esuka khona ukuze phela singakhohlwa amaqhawe akithi asashiye njengoba isiZulu sisho sithi uyofa izinsizwa kusale izibongo nazo ke izibongo zendidane zikhona siyayazi sonke ngiyathemba ukuthi uzokujabulela kakhulu ukubona ukuthi Indidane isuka phi ngomculo wayo futhi nanokuthi Indidane ingubani. Bukele iMN TV channel ngicela ukuthi usubscribe lapho uma ungaka subscribe uqhubeke nokubuka izinhlelo zethu ungakhohlwa ukucomment ungakhohlwa ukulike bese ushare ama link usharele abangani bakho siyabonga kakhulu. Ngidlulisa ukubonga nje kakhulu ngizodlulisa ukubingelela kuyonke umphakathi ngiphinde futhi ngidlulise ukuncoma nje indlela abasupporta ngakhona. Mina igama lami ngingumtshengiseni wakagcwensa emsinga kwamajozi emngeni isigodi. Nje ngathi ngidlulisa ukubonga kakhulu ngoba empilweni yami ngangingazi ukuthi kuyoze kufike isikhathi esicishe sibe njengalesi. Kusho ukuthi nje ngathi la eqaleni kwami umculo yona into engayihluphekela kakhulu ngendlela enganguthanda ngakhona. Nje ngingathi kusukela ngisemncane ngangikhula nje ngumuntu owayikhombisa uthune ekhono nje insizwa zangakithi nentombi zangakithi impela ngicabanga ukuthi zingaba ufakazi ngoba ngakhula ngigida ingoma ngaze ngaba yigoso ngakithi nasegoli ngayigoso lengoma. Kusho ukuthi kuthe ngabo 99 ngadibana neyinsizwa laphana ogama lawo uMgqomeni. Right kusho ukuthi ngibe sengigida khona uyabona nje eqenjini leli kuthiwa amhlophe yabo ngasuka lapho ngagidana leli kuthiwa umlamo wami. Kukhona ialbum okwakuthiwa umlamo wami isihloko sakhona sithi ihubo lami. Kulapho engaqala khona ukubheka ke nami lapho sibheka naye sobayithu lapho nomunye kwakuthiwa umuhle. Right ialbum engaqala futhi ukubheka kiyo ukuthi ngicule kiyo ile kuthiwa ubuhle bekubazi isihloko sakhona sasithi amalombo ngabe sengicula ke lapho kiyo leyo album leyo kodwa nje ialbum engavelela kiyo kakhulukazi ikhona ekuthiwa amagcokama. Right leyo album le isihloko sakhona isihloko sasithi iyothipuxa yebo. Lapho nje ngathi nase sithombeni samakhasethi ngangikhona lapho sishuthe sobabili naye lo muntu lo engikhuluma ngaye uMgqomeni. Right kwaba nje ukuvelela kwami abantu abaningi bangazi ukuthi kanti nami ngikhona la emkhakheni wezomculo. Kwasho ukuthi ke nawe yazi ukuthi umuzi mawumkhulu uya ngokuya uyabona kube khona okumele ukuthi bephumo wabo yabo. Kusho ukuthi kuthe ngo2004 nami ngabe sengicabanga ukuthi kukhona mhlawumbe engakwenza ngikwenzele umphakathi mhlawumbe nje kulapho ke ngaqala khona ngahlangana namagenge laba abafana bami laba engicula nabo usibongiseni wantombela unjencane wakwaNgubane nomunye ke kuthiwa uBonya phansi. Right ke kusho ukuthi lapho sibe sesihlanganisa nje sihlupheka kakhulu nalapho ngoba sasehla senyuka sifuna amakhampani engasithathi. Abanye bethi asenza idem abanye yabona nje besithathela phansi. Right kusho ukuthi sibe sesitholana nomfo okuthiwa uMpungose. uMpungose udume ngokuthi usixhobo wakwaMpungose uNorman. Kube uyena bese sithatha ngo2004 sa recorda wasibhukhela studio sa recorda ialbum kwakuthiwa Amageza Amahle isihloko sakhona sithi ukhona uShembe. Kusho ukuthi ngiqale lapho ukuvela emphakathini nomphakathi waqala wabona ukuthi cha kusho ukuthi khona into engikwazi ukuyenza. Ukusuka lapho ke ngo2004 kuthe ngo2005 senza ialbum esihloko sithi inyoni yami le. Kulapho ke engathi impela kuthandathanda ukuthi kwethu sekhona ngoba umphakathi ngendlela abangimukele ngakhona nangendlela nje abasithande ngakhona impela kuze ke kuzofika kule album le yamanje le ethi iphethe umbese.
indlela nje ke isene 3 weeks iphumile, kodwa ngendlela esithengise ngakhona impela ngesaba nokusho ngoba ngathi sila ko 9 copies ngendaba zelungu, angazi ngayichaza ngithini. Right ke kushuthi nje ngingathi ngidlulisa ukubonga kakhulu nje ngendlela abasiphakamele ngakhona nekhampani, indlela esithande ngakhona naloku yena osiphethe uNorman Mpungose. Impela ngathi iDVD le ngayithanda impela kakhulu, ngangazi ukuthi esikani nami ngiyoze ngifike ukuthi senze iDVD. Ngidlulisa impela ukubonga kakhulu kumphakathi wakithi. Nje kushuthi ngathi kule group ngingakubeka ukuthi imina inhloko yakhona ngoba nje ngiyabona imina engikhompozayo engibhala ingoma kanjalo, and then bese kuba igenge lena ke bese ke ibona ke esifundisana ukuthi sibhekhe ke bengibhekhele ngendlela abangibhekhela ngakhona. Nje kusho ukuthi okunye engizocela nje ukudlulisa kakhulu emphakathini, sekube nezinkulumo ezithandathanda ukusuka kakhulukazi kule album ethi Phethumbese. Kunengoma lapha track number 1 ikhuluma ngoshwi nomtekhala. Right, kushuthi abanye abantu bayitshela ukuthi mhlambe ngiyabasupporta or mhlambe ngiyabafavor or mhlambe abangakithi noma kuba abangani bami. Nje kusho ukuthi akusikhona kanjalo. Ngathini ibona abantu abavelele emculweni kaMaskandi, futhi ibona abantu abathengise ngalendlela engengikwazi ukuthi ngayichaza ngithini. Nje kuyaqala ukuthi uMaskandi ethengise ngalendlela. Manje ngibone kuyibona abantu esibonela kibo, bayisibonele sihle, ngisho even ngisho enganeni zethu ziyothi mayikhula zithi zoshwiye abancane zikhuphuke kanjalo kanjalo. Nje ngathi iqiniso kumele ukuthi silibeke libe sobala ukuthi oshwi ilona cassette lelo noma ibona abantu okumele ukuthi sibonele kibo, then kuze nathi siphumelele futhi singabi nomona noma kumbe sibagxeka abanye abantu. Nomunye umuntu futhi ongathengisa njengoshwi ngiyoqhubeka nokumncoma, uyabo, akungakho ukuthi mhlambe ngimncoma ushwi ngoba mhlambe nakho mhlambe ingazana naye noma kanjani. Cha, kungenxa ukuthi wenze into ewumehluko emphakathini. Nami ngiyafisa ukuthi ngelilanga ngibe njengaye ushwi. Nje ngidlulisa ukubonga kakhulu kubafana laba engicula nabo nale iband yami laba bagidayo, nje ngendlela abayimisele ngakhona nangendlela nje abanothando ngakhona ngeqembu, nami ngendlela engibathanda ngakhona. Nje masingena thina stage impela kuye kusukume ngisho sinedoli isalukazi, yabona bajabula bonke abantu. Manje nami ngiyabajabulela abantu, kusho ukuthi lento esiphethe mhlawumbe siphethe into ebagculisayo abantu, ngoba into esesiqaphele kakhulukazi, yebo khona umculo wethu uhamba ube nalokho kuphikisana mhlambe nomunye, kodwa siyakhona ukuthi sikwazi ukuthi into esiyishoyo ingamphathi kabomunye umuntu. Siyakhona ukuthi njengenhlamba kanje siyathembisa impela ukuthi ngeke siyithuke. Ingakho ngize ngaveza amafoni ami lapha ngawabhala la ekhontinini le cassette, yonke ama-album ami akhona amafoni ami. Ngiye ngenzela ukuthi ngibe sobala, angifuni ukuthi ngicashe umuntu mangabe ukuthi mhlambe kukhona akangakuzwisisi kahle noma kukhona akafuna ukwazi, engifonela. Amafoni ami nje adumile, ayaziwa. Ngiyabona.